pastor winning again. Asibingelele. Phile uphushe uphumelele. From ngo-9 ekuseni isona sikhathi ongasisebenzisa ukumfonela kuphela. Awusebenzisa uWhatsApp nangebhadi nangephutha. Noma uthi ujabule kangakanani ngawusebenzisa uWhatsApp. From Monday to Friday kuphela. So Sunday ngisesontweni sibheka la. Vula amathongo uthi morning pastor. Ngithemba uyaphila. Mina ke namuhla ngiphuphe ngihlala nenyoka encane ngiyirole esandleni and showing it off. It was green in color. Ngicela usizo lwakho pastor. She was playing with a green small snake, very tiny one. Green one, it's a synonym, symbolism of an ancestor or ancestral spirit. Ithongo. Sikhule kanjalo. So inyoka ehlaza inyoka yedalwa inyoka eveza kakhulu ithongo. So asibheka nje nake. Number 1. Ngokwesintu uma ngenze ukuphupha inyoka kungawupha oluhluma ikudlalisa ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kade uvakashelwe isidalwa futhi sisondela kahle kuwe ngesihle ngoba uhlamulukile noma ke wenza okufanele nobudlelwano phakathi kwakho nalesi sidalwa buhle kakhulu. 2. Futhi omunye ngokwesintu ngibeka kanje. Uma uphupha inyoka kungawupha oluhluma ikudlalisa. Olungakhona ukuthi kungenzeka awunawo amahloni nesidalwa esikwembethe noma ke uyayiqhenya ngobizo lwakho uma ukuthi umuntu kamoya njengamanje. Okay, asibheka nje. Number 3, ngokwenkolo ke uma ngize ukuphupha inyoka kungawupha oluhluma ikudlalisa ngoba lungabe lukhomba ukuthi kungenzeka uhlalisene kahle nezitha zakho. Izaga 16:7 lapho izindlela zomuntu zimthokozisa uJehova uzenza lezitha zakhe ukuba zihlalisane kahle naye. Kanti ngoba seRoma 12:18 uma kungenzeka ngokwenu hlalisana ngokuthula nabantu bonke. For omunye ngibeka kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha inyoka ngawupha oluhluma ikudlalisa olungasho ukuthi kungenzeka ngomusa nobubele bukaNkulunkulu. Ngisho nabantu abanonya olukhulu futhi abayingozi angeke babe ingozi kuwe. Hosea 2:18 zonke izilwane zasendle nezinyoni zezulu nezilwane ezinobizela emhlabeni ukuze zingakulimazi. Okay, number 5. Kuyenzeka uma uphupha inyoka kube uphawu olungelubi. Uma ikudlalisa longasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uphila nomuntu oyingozi kodwa ubukeke emnene futhi elungile. NgokaMathewu 10:36 nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. uMikha 7:6 nezitha zomuntu ngamadoda endlu yakhe. Siyabonga besibheka la uma udlalisa inyoka. So ukuthi inyoka ungayidlalisa ngokwesintu njengesidalwa sakho ungaba yithongo especially ube green but ezinye inyoka ziba uphawu lwedlozi ngoba lezi idlozi lezi ithongo lezi isithuna yabo. Siyabonga. Bless. Siweni phansi lamatulu, sikuleka kuyo Jesu.